i-safety yakho my brother iphuma kuwe. Yabona? Ngokuthi noma ufika laphana amaphoyisa bayakutshela ukuthi ebheka la. Lana awuzobheka umuntu ukuthi wenzani. Yabona? Noma uthola amaphoyisa right bazokutshela ukuthi la kunokwenziwa 1 2 3 ukuthi umuntu ulala nomuntu and then akusindaba yakho. Yabona? Wena into ubheka into yakho. So iyo le nto ngithi i-safety yakho ikuwe. Yabona? Uphenduka ibar nje uzibhekele into yakho ukuthi ubani wenzani ungayingeni. Yabona? Khumbula one day sika sathi simile simeso egate. Yabona? Sekuseni iphoyisa liza nomunye umfana from ku P1 no ku P2 bamletha ngapha ku P1 beza nesponge sakhe sireposho le sponge. Yabo kunesikhaftini esingaka lapha yana phakathi kwe sponge. Mama bazongena la egate yangithola ene ubheke le sponge sikukwe umachuzu ukukela isiboshwa uzongena nazo jo lesibosha sibhadeni uthi no ngitransferele ngale nelethi osebenza ngale ngiyafuneka. Yabo uthi mangathi uyangena makafika le sponge sithi angithi basibophe ngentambo lesasikhaftini sivele sithi vudlu siwe masiwa kwenzakala labo mase bayachitheka uchitheka nephepha elibhaliwe. Yabona ukuthi nomele ugwazwe iboshwe ezingaka ugwazwa namaphoyisa ngaka masiwa leso sikhaftini sabagcumela ke sabagcumela sabamba lesasiboshwa naye lo captain lo yana ijikise ingenwa amaphoyisa sesigcwele ofisini sifuna ukubamba lo captain isiboshwa sabamba isiboshwa mara lezi zinto zaba ngapha ngakithi. So I end up head of prison. Yabona? Kuthi bheke sectionini kwenzeka. Yabona? So now you head of prison. So I went to prison. That's why ngithi this thing it contains into eziningi. Le memorandum. And then your team head of prison mangabe ni reporter. Ngithi bayakhavelana. Yabona ikwenza ukuthi hayi sazo investigate. Yabona? But le investigation leyo wena uyisiboshwa ngeke uzoyazi ukuthi iphelele ihambe yaphelela lapha. Into ezoyenzeka ukuthi baba change le head of section or lapho isal change liswe somewhere kwenye i-section lingasasebenzeli la. Yabona ukuthi ningasamboni abalunganga labantu bempahla ezibrown but dangerous kakhulu. That's why ngithi bakhona abasharp. Yabona? Mara ba few. Bakhona abasharp ba few. Majority fail. Nabantu laba kushaya manje uthule tu. Maqodo ukuthola bakudonsa. Lahle samwe. Bathale sasiboshwa sibalekile. Shawe siren. Nasazi ukuthi umuntu udle phansi kanti awufili. They know. But dangerous, very dangerous.